Njabulo yami, uthando enginalo ngawe lapho uma ngicabanga ngifisa ukukubhalela incwadi yothando. Kahle kahle ngisuke ukufuna ukukuchazela ngemizwa yami ukuthi icabangani ngawe. Njabulo yami, uwumuntu wami wena, uyinjabulo yephakade. Noma abantu bengazama ukuhlukanisa kodwa wena uyohlezi uyinjabulo yami. Phela ngiyabezwa onondaba bayakhuluma ngothando lwethu olwami nawe. Bayazibuza ukube ngabe senza ngani futhi siyophelelaphi njabulo yami. Kanti-ke abazi ukuthi mina nawe sigibele inqola yothando, inqola yongunaphakade. Bayakhuluma thina sizokwenza ngathi asizwa njabulo yami. Asizwa lutho phela ngisho nezinyoni zezulu ziyazi ngothando lwami nawe. Mina sithandwa sami ngiyakuthanda, inhliziyo yami iyajabula ngoba wena uyiphethe kahle. Ngiyabonga ngothando ongipha lona mihla namalanga, njabulo yami. Ngiyabonga imini imbongo obhalile. Sholo phansi uthi sonkondlo mangethe.